Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyela khona lolu hlelo igama lami. Ngingusithambiso ngikwaKandlozi. Ngicela amaqala uvashe le channel cof subscribe. Kanti uma ukuthi usibuye kwesibili ngikubingelele futhi ngamukele ohlelweni. Wembukelo owesifazane obanjwe inkunzi emva kokuba imoto abehamba ngayo ephelelwa uphethiloli emgwaqeni obheke enyakatho ku-N2 eduze kwaseThunga toll gate esifundazweni saKwaZulu-Natal. Kubikwa ukuthi lo wesifazane ubhake imoto yakhe yohlobo lwe-BMW SUV emnyama emzileni wezimo eziphuthumayo ngemuva kokuthi ephelelwe uphethiloli. Kubikwa ukuthi ubeselinda umuntu ongaseqhamuke emsize. Kuthe esahleli kanjalo kwavumbuka owesilisa ngingezelele wavela wakhipha isibhamu wamphuca isikhwama sakhe wabese wadla phansi wayongena emobeni. Mbukeli, udaba olubuhlungu kakhulu lolu. Ngizocela ubeke uvo lakho ku-comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo. Sale kahle.